thina nomnewethu asikazi sithi uGomela ubaba wethu njengani, ngoba sasithi masihleli ezulwini uGomela aqhamuke egumbini afike ethi kithi le mthetho ngizoyihambisa emhlabeni, sengiqedile ukwakha izulu lamaNazaretha, ngiyofika emhlabeni sibafundise le mthetho sonke thina boShembe, ukuze mabesuka emhlabeni bafike bangene ezulwini likaShembe likhazimula ngaphezulu kwelanga lilenyanga, bangene bekuphi bese semhlabeni. Khona amagama amabili amathathu, ithi inkulumo yami ngiyagula kodwa ngigaxe yona iredo ehlombe, angikudli uthukela. Amakhehla akwamjado abona uGomela ebusukelele, obaba bakamfundisa umjado benewona amaNazaretha. Wafike wathi sengiyeza ngisalelwa 40 eminyaka ngoba ezulwini kukude, mhlawumbe abantu abafundile bangakusenza lokho, bangakugugulisha bakuthole. Isizathu sokuthi izulu libe kude imkhakha mthathu, imkhathi. Ilanga linomkhathi wayo, uhamba inyanga yonke uye emkhathini wenyanga, uhamba inyanga yonke uye emkhathini wenkanyezi, kuyima ufika ezulwini likaShembe. Ithi indaba yami nobaba la makhehla ambuza kwaMjati athi, Shembe uzoza kithi uzosifundisa inkolo? Yebo. Awu ngoba kuthiwa umuntu obhinca ibheshulu okasathana kuyena kaNkulunkulu, wathi uNkulunkulu uzoza kini wenu ninanqulu isobala. Ithini incwadi? Isaiah 45 verse 5. NginguJehova, akukho omunye, amukho uThixo ngaphandle kwami. Ngakubhincisa mina nakuba ungakangazi. Cela amen endlini. Amen. Amakhehla kwaMjadu ayeza nesitimela afike ehle Phoenix noma eDubbs Road, ahlabelele, agide, efaka amabhishu, aphuma uGomela athi emaNazaretheni hlangabezani laba abantu abezayo beze ekuphakameni bazokhonza uJehova. Walelizwe mkhokheli, kukhona la isihlabelelo esingibhida khona, ngikhulume ngezinto ezintathu. Ithi yokuqala ukuhamba kufuza imbiza, eyesibili uthi ufuzo luyedlulela, eyesithathu ithi umbala wenkunzi ubonakala enkonyaneni ukuthi ingane kaMbhelele nazi indlebe igubile. Imuphi thina noNkulunkulu esimfuzayo uma kuyisabatha singeze ukubhinca, uma ku-23 singeze ukubhinca? Kusho ukuthi ke mkhokheli nomama boke baphumule ngedwaba ngesabatha, noma kungesona sesabatha ngisomuzi. Isihlabelelo sami la esingibhida khona, singibhida ekuthenini akukho la uShembe abhale khona. Mphendula wena,
ukuthi khona izinto ezazenziwa abantu abadala ngesikhathi sabo. Asikho lapho esithi ushembe usekhanda izulu labantu abasha. Izulu waliqala ushembe ukulikhanda lehlula abantwana baka-Israyeli ukuthi bongena kulo. Uma singeze umhlobelo uNkulunkulu umthetho 34 malini ibhishu ayashiyana baba cha malini ibhishu le 1200 1200 Brentwood isinene sisodwa masisodwa si 1000 masinenjobo si 1800 Shumayela uBhungane nina nithenge eSwazini malini isinene 5000 umthetho usho imvunulo yenkomo awusho insimba ngikhulunyiswa ukuthi yini edala ibheshu lidure kangaka bese kuthi ngesabatha ungaligqoki nalo endlini ithi indaba engizwe ebuhleni khulunywa ngoNkulunkulu alifuneki ithempeli lingenazo ihlahla ngoba umshumayeli mayethi isontweni yezingilozi zifika ihlale phezulu kwehlahla bese iyalalela ukuthi kuthiwani uma kukhulunywa ngogulayo imbheke lo ogulayo kufanele imsindise iyadlula inkonzo iyalemva kwami ukhona into esihluphayo abangcwele okay asazi noma kuphutshuka kithi noma kuphutshuka komama yini le edala ingane yeNazaretha engakafundi isikole igundu ikhandi igundelwane ngani izobonakala ngani ukuthi umNazaretha ibusiselwa leparadise ngoba ubusiso sengane sokufaka uphawu lukaShem umNazaretha uzoba umNazaretha kaThixo omama ukini nomthetho wamakhaya yingakho bengithi ngifuna ukukhuluma impunga la ngoba noma ingane yakho baba ibuye emendweni ngoba ithi ayifuna ukulala ifuna ukuba yodwa endodweni uyisa kasho lutho ulila kasho lutho ayikho indoda eshoyo ithi mntanami ngemukele inkomo zalomuntu zila igcekeni musuku ngidalela ihlazo kuyela lapha engakubeka khona uyahlalwa nengane ukhona nje ababuyiswa into engekho athi umyeni wami uthatha wesibili mina sengiyahamba yasizana kwi-debate kwi-competition mina nawe ukukhuluma la ekhaya khonto engiyithandayo ekhulunywa umfundisi uMpungose athi umuntu owumama mayelichephisa usuke epracticele ejimele ukukhuluma ukuthi kuze kuze mina ngazi ukuthi umuntu owumama akakhulume mayiganile nomyeni wakhe nje ngazi ukuthi umhlonipha ngendlela eyisimanga nomyeni wakhe ahloniphe umkakhe ambize ngobaba kabani kodwa mayiseqala ukuthi wethanda uyise ubiza umyeni wakhe amganile akamzali lo muntu mina ngijabule ekhaya umama mayingibiza ngegama ngingaka athi mfana wami usibanibani uyangikhulisa umama ukhombisa ukuthi ungumzali wami kodwa umuntu amganile kanalo ilungelo lokungibiza ngegama alisekho thando kuyo bengithi obaba kufuna babuze ukuthi njengoba ingane zethu zibuye emendweni ukhokheli sicelwe ebhethini endaweni enhle zafume eparadise angikumlahla umkami angikumlahla umyeni wami ngoba ngishada naye ngothando lungenanzono olungakhononiyo uma esebuyela kubo lo muntu
abakuzayo akezile kuye ibhoxa liyashayana nomuntu ophethe induku pho mayethi ubalekela umnakwabo ngokuphethe uyibhoxa njengayo ufaka ama-gloves naye ufaka ama-gloves yini ayibalekela kumnakwabo yiziphi induku ayiphethe siya 23 bobaba siya 23 bomama isivumelwano sethu nani sathi ngicela uzongakhisa umuzi wakithi uma ngithi lana ukhona indlu kababa uma ngithi la ngizokwakha indlu kamkhulu uma ngithi la ngizokwakha indlu kakhokho uma ngithi la ngizokwakha indlu kakhokholozi lo ongasabizwa ephepheni musu ukushaya umthetho emzini kababa uyafuna yini mina insuku zami zande uthe ubaba uma kuhamba umuntu ethempelini umshumane nomkhokheli bayahamba bayotshela ushembe hayi wenyama kamoya ukuthi inkosi emvini zakhe engizelusayo usibanibala kasekho emhlabeni ngikhulumela ukuthi bangcwele sekukhona thina esontweni sabizwa ngabagcotshwa ushembe wasiphi isibusiso kwathi imizi yamadoda engeza kuwe emhlabeni ayivuki yakhiwe sisebenzele lokho ngithi sizalelwe lokho ukuthi umndeni uyazothetha ingane zami ziyokuvusa lo muntu engimbiza ngokhokho mina ngoba kuzo ukhokho bene kufuneka abuya zozalwa awukhumuzo ufanele ulawula umama zikundelana izingane zethu ilungile phela efundayo kodwa lokuncane uma utshalela ukuthi umile bese uyahlakula bese uyavuna ngifisa la ekhaya ubaba nomama ube yibheshu lesinene akuhlukana nithi ngifisa ingelozi yala ekhaya isifundise ukuthi endlini ehlala kuzo kuhlala abantu abaganene akuphela uthando lomuntu abaganene uthando lwabantu abaganene luhlala ekujuleni kwenhliziyo lapho ngekufaka ngishisana sebeshadile uNkulunkulu akayiqede lento kodwa izoqedwa wobaba kade ngilalela intshumayelo kamfundisi uNdlovu omama ongelona iNazaretha makhosazana angithi seninawo amadokodo esikoleni seniwakhile cela amen ya uthi umfundisi uNdlovu kwakukhona umama ngakubo kwagana ingane yakhe kanti esikoleni binedokodo kuba bamkhonyana indicela igugu elikhulu lamafoni ona wamahlale ngathini ithi kumyeni wayo umama ungibizile ngizobuya kusasa kanti ikhumbula idokodo lasesikoleni uthi kumfundisi uNdlovu kufuneka umkhwekazi uma ingane yakhe azayicela akasufonela ingane yakhe ngoba kuseyona yami ngami akafonela umyeni wayo usho njalo umthetho ngithi akasufonela ingane yakhe umfundisi uNdlovu wayesefona umyeni walengane wathi hawu mama njalo wena wabucela ingane yakho yini lo yenze ekhaya wathi nina ngikaze ngibize ingane yakho wasuka unina wadonsa imvubu yomyeni wakhe washona kodadewabo wafika wathi uphuzi banibani kwathi wasimgcina esamweni uthe ubuyela la igane khona wathi kade kufona manje umyeni wakhe uthi akekho ubani wayijwayelene naye yathena ingane ukhona wayejola naye esikoleni unokuthi mayezela ekhaya babonane washona khona umama wafika kuhleliwe endlini wafika walikhoza phezulu
yathi yophuma eminyango waphinde lesibili ingozi, yathi esangweni yaphinde lesithathu, wayibuza ukuthi waganaphi, wathelwa phi ngenyongo, waze wayomfaka kubo kamyeni wakhe, wafika wathi umyeni wakhe, ngiyabonga mkhwekazi, ingane yami umkami usumlethile, ukhombisa iqiniso kimi, ngicela ubuyele nayo ingane yakho bese uyiseza sizokhuluma eze nenkomo eyimbili nembuzi. Silapha ngithi bobaba, silapha ngithi bomama, sibuya kanjani pho ingane ufika uhlale la igcekeni ungezwanga lutho uthi xabene nomyeni. Hayi inkonzo yami lapho kodwa ya 23. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni. Amen. Ina nonke eniphume phameni Amen. Siyabonga ithuba esipho baba umshumayeli kuleli sabatha ekhulu elihlangene nokungena ka 23. Amen. Angazi ukuthi kambe uma kuhlangana kanje kuyekhulunywa ngakuphi kuqala, kodwa ubaba umshumayeli uthi asikhulume angathi isigudlu 23. Amen. Sizenkonzweni ke yesabatha. Ubaba umshumayeli lenkonzo kahle kahle ubeqonda ukuyinika impunga, kodwa manje impunga eseduze kwethu angathi uzoshintsha ulayini. Amen. Ungathi kuzophoqa ukuthi ulayini ongaphambili kube ofanele. Amen. Mhlambe njengoba bethi ibheshu suka namhlanje kubaba lewis impoqo ukuthi bese sinqeni umuntu uzozibuka ibhlukwe lakhe bese libona lifanele libe kuphi. Baba umshumayeli bengicokola nobanye obaba la ngaphandle bangizwe nje wangikhuluma, ngithi kibo bengaphincela amabheshu bengazi ukuthi uzokhuluma ngawo baba. Ngitangathi bengathi mabefika endlini ntambama namhlanje bewashisa amabhlukwe esabatha, ngoba angazi ibhlukwe lesabatha livela kanjani kubaba nje lebhlukwe nje lakhe lesabatha ayinoa impela
liqondise isabatha ibheshu likhona kuba inkinga. Angizuba mude baba ngoba ngiyingane kodwa ngicela ukuthi ngehlele ngezansi Nkosi kusise likuswe. Olilanga ngixolise kwabangcwele ngephimbo elibhedayo nomkhuhlane. Sengidanqaka umbhobho ngoba uma seliphumile izwi lasezulwini alibuyele emuva nilambanzi. Lokhulumayo umfana kwaMthetho endaweni zaseFilidi. Iphakamana ukubabingelela abangcwele emzini weNyazi. Amen. Uphinde ngibonge endoneni yaleli thempeli esinikele ithuba. Bantwana bakaNkulunkulu, ithuba esininikwayo manje linikwe thina, akekho ozophinde asinike ngelinye ilanga. Induna mayisibekiwe yaphinde yanikezwa umsebenzi kaThixo kwathiwa ayiwusebenze efanele sihloniphe yona senze lokho esithuma khona. Singobaba ke bemizi ithe inkulumo asikhulume sihlanze kokubili inkonzo yesabatha siphinde sigodle 23. Singobaba emakhaya sinomama esinabo emakhaya esakhe nabimizi. Omama bokwezo badalela ukuthi mabeze bezosiza thina emakhaya. Ngicela ungaphumi esihlokweni. Kodwa ekugcineni igcina sekuthiwa lapha kwaMambanza, lapha kwaMamthetho, lapha kwaMandlovu. Umbuzo uthi abanini baleli khaya, inzala banzaleli khaya, zithini uma sekwaMandlovu la ekhaya kanti uMandlovu wakhisha inkomo? Zithini inzala abantu ezingogogo ezingomkhulu ongokhokho nokhokhokazi nabo bonke? Ziyambhala uxa evotini lakho wena nduna yomuzi noma wena mfana bakushinga. Siphinde ngezephuzo lesibili. Nakho kumele ngiyothatha umakoti wesibili. Khona igama elithi angicele unkosikazi omdala. Ngizothinta nje izihloko ezisihluphayo thina futhi egcina kusasa thina singenayo indawo emakithi noma emsamo yemakithi ngesizathu sokubhimba kwethu ngokwenza kwethu. Uma sengothatha umakoti wesibili sengiyocela komdala ngilindele impendulo ethini lo makoti. Ngingakafiki kuye khathi ngocela yena ngacela kubani ngoba naye wesibili lithela izwi angiyomcela kwabadala njengoba nakuye ngiyomcela ngacela kubona. Amen. Uma ngizocela ngiyothenga imbuzi yakwaMpungose ngifake kwaMthetho bese ngicela kuyo uma ngizothenga enye kwaMbatha ngiqonda ukuthini ekhaya. Yithe sona imizi. Ingakho sisheshe sifa nje. Uma sifuna imizi yobaba iqonde asenze okuqondileyo esakufundiswa ngobaba nomkhulu. Bantwana bakaNkulunkulu sibuye ebuhleni. Sibuye ebuhleni bamaNazaretha lapho okuthiwa kwamkhulu noma kwagogo noma kusemzimkhulu walento esihlangene nayo la.
uShemba wadela konke wakwephucwa konke ayenakho wathenjiswa thina ngoba wayengazazi naye ukuthi ubhekephi kodwa futhi wayeyazi. Amen. Bantwana baNkulunkulu, ngithi mina insizwa ewubaba, insizwa eyindona emzini kayise ayiqinise ibheshu. Ayingaqinisa ibheshu kuphela, aqina nekhanda la ekhanda la yaqina umthetho kayise noyisemkhulu. Akungathi mangiganwa uMampungose bangixolela baMampungose. Ngithi ngiganwa umpupujike kwaMpungose la ekhaya. Akungajiki kube kwaMpungose la ekhaya ngoba mase kwaMpungose bazodineka obaba njalo yonke into abayifika egcekeni seqhubeka into yakwaMpungose ngoba njalo uMampungose methe kimi ngivuma konke. Akukho la ngithi ngacha uMampungose phela wena fana uzwe ngami ukuthi la ekhaya siphila impiloni. Lokho kushoyo awume ngisazokubheka ukuthi kungifanele noma kungifanele noma ngisazobuza emakhehleni nasezalukazini zakuleli ekhaya. Mntakwethu nguthanda impela kodwa ngicela ukuthi imithetho yenza kuleli gceke kube leya la ekhaya hayi yakho neyakini. Amen. Kwenzakele ngelinye ilanga wagana omunye umakoti emndenini wakithi. Ugana abe ngokuba ngowesibili egana nje. Uma egana engowesibili izalukazi zayingcongcoza ishaya izandla. Nabantwana egcekeni babeshaya izandla becabanga ukuthi lo makoti omusha uza nokungcono ngoba lo mdala sebeyamaza amagwegwe akhe wakhe sebeyamazi nenkulumo nakho konke kwakhe sebekusuthi. Kwafika umakoti wesibili sajabula sonke savunula sasika kwaba nje asagida kwamnandi ekhaya. Zabambili zantathu insuku kanti umakoti uzitshela ukuthi mina njengoba ngizela ngifuna ukuzomphuca umnakwethu le ndoda athi unayo. 1 2 3 akazange ahlale ekhishini likanina Zala ngoba inyanga yaba yodwa wathi esuke ebhala incwadi nje. Ncwadi indina ithi lo mfazi ozothatha indoda kadadewethu siyeza ngosuku oluthize. Masiza ngosuku oluthize sizomkhombisa bazisho inhlamba babezisho ngeke ngizisole embodeni kaThixo. Wayibhala incwadi wayishiya egcekeni. Idlozi layifihla leyo ncwadi obalabona ukuthi izobulala uMosi. Yazi yaxoshwa umnini wayo yena lo ibhalile. Wayifundela umndeni. Mayifundela umndeni kwathiwa hawu izofa ingane yabantu ifika. Hawu umakoti akabaleke yocasha la kusebenza khona umyeni wakhe. Nebala kwenzeka kanjalo. Ithi bantwana baNkulunkulu wafika wahlala nendoda la isebenza khona kwaba ukuthi lo makoti omdala useyiluzile indoda. Amen. Lowa muzi Insia Goa iminyaka indoda iphila ngoba indoda yagcina ingasayi ekhaya ngamaholide ngasatholakali. Kwathi ngonyaka ethe zamthi yabuya ekhaya kanti imzuzu yayisinqanyuliwe yasheshe yashona. Ithi ke bantwana baNkulunkulu imizi yawo babamkhulu asiyibheke ngeqiniso inkosi ekusibizwile. Amen.
zethu osesibini awungibheke ungithande awungazibheki ngengizana iyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamanazarete yaselezulu. Amen. Bantwana abayigcwele basezulu, ngiphakama nokubonga ithuba esiphiwa baba uMshumayeli. Ngiphakama ke bangcwele lo okhulumayo umfana wasemantshalini entabeni zasemsini Machunini. Ngiphakama ke bangcwele lokubingelela ihlalo zonke ngokuhlukana kwazo ngegama lonyasi lezulu Shembe. Amen. Bangcwele baba uMshumayeli usekhulumile wasendlalela ukuthi kumele masikhuluma sikhulume sithini, kumele ukuthi njengoba siguqe lapha nje siguqe ukuthi sikhulume ukuthi imizi yobaba siyiphethe kanjani. Ayibonge Nkosi. Amen. Ngizophuma nje esihlokweni cela incwadi Deuteronomy 6 ivesi lika-6 ngoba abantwana abayingcwele sisendabeni enkulu, endabeni kaShembe nasendabeni esiphiwe masifika lapha ekhaya. Ayibonge Nkosi. Amen. Awusuyitholile baba umfundele khona nami ngizosheshe ngihlele ngezansi. Amen. Lamazwi engikuyala ngawo namuhla Bangcwele kunencwadi akade ifundwa manje ewumgogodla waleli bandla wasephindwa baba uMshumayeli wayesesendlalela amazwi okumele masikhulume ngawo. ayakuba enhlizweni yakho, Engathi la mazwi bangcwele ngaba senhlizweni zethu. uyakuwafundisa kahle abantwana bakho. Engathi singawafundisa kahle ke nabantwana bethu, abantwana bethu ke basihlupha kakhulu, hayi kancane. Ngoba uthi mawuthi uyayibonisa ingane, uthi mawuthi uyakhuluma nayo ube ngathi kuzwile kanti ayikuzwanga ukuthi uthini. Ayibonge Nkosi. Amen. Uyakufundisa kahle abantwana bakho ukhulume ngawo lapho uhlezi endlini yakho. Ngoba noma sesihlezi la sisuke sihlezi khona kodwa sisuke sikhuluma ngaleli gama lonyazi nalomthetho wonyazi esiuphiwe. Ayibonge Nkosi. Amen. Nalapha uhamba ngendlela, nalapha ulalayo. Nkosi usisi baba. Bangcwele ikhona indaba esikiyo nesizongena kiyo njengamanje makuphuma inkonzo yesabatha. Ayibonge Nkosi. Amen. Le ndaba ke esizongena kiyo uthe baba asikhulume kodwa bese sikhuluma bese sigudla ngoba namhlanje sizongena enkonzweni enkulu, enkonzweni yomthetho. Ayibonge Nkosi. Ukhona ke la baba esebethe ukuthinta khona engizothi nami ukuthinta bese ngehlela ngezansi engathi uNkulunkulu ke engasikhumbula ngoba la endabeni yokuvusa imizi yobaba khona indaba enkulu sengathi obe nenhlanhla yokuthi mangabe khula kubo wakhula bebaningi onina noma omalo bebaningi ekhaya wanenhlanhla wayesebona ubaba phakathi kwegceke ukuthi uhamba kanjani. Ayibonge Nkosi. Amen.
thina sesizumlando ukuthi kwakunje kodwa siyabona ukuthi kwakumele sithi masihlezi nobaba bese bengasifihleli ukuthi umuzi kufanele ukuthi wande ube mkhulu umfana ungavele nje uthi mawungabe usuthathile kube sekwanele ayibonga Nkosi sengathi ke bangcwele la kule mizi esikiyo noma kule mizi esigadile yobaba sengathi uNkulunkulu kule mthetho esifike sayifica lapha yokuhamba kahle sengathi uNkulunkulu engasenza sikwazi uhamba kahle siphathe kahle imizi yobaba singabi nakho ukukhuluma ungasile nenhlamba phakathi kwekhaya ayibonga Nkosi alawo mazwi bangcwele angizokwanda kakhulu nami ngicela kahle ngizansi Nkosi kusizwe amen. Gopagama sabela wena ayambe bela nasisita yasePhileni noma Nazareth. Okhulumayo mhlalisuthe kaPhelembe umntwana okhulele khona la ekhaya inkonzo oyithole khona la ekhaya eSandanezo lomini. Ekhaya sakhe eMpumalanga iTempeli ihlala kahle Shumayeli uMapaso umvangeli Msimanga. Amen. Siyabonga ithuba esiphiwe baba wethu uMshumayeli okuyinhlanhla evele ezulwini. Uthe uma ubaba Hadebe egudla ngakimi esebamba itshe phansi engikhomba kuMshumayeli ngabona ukuthi hayi namhlanje angazi noma ngigejile ngoba ngigcoka ibheshu. Kodwa kuyinhlanhla futhi nalo ukuthi ibheshu kufanele selibhinqe ngoba kuyisabatha. Ngeke kube nenhlanhla noma sinenhlanhla sonke umfundisi uNtombele njalo nje kungolwesihlanu uma uke waya emthandazweni wesabatha esho ukuthi kusasa kuyabhinqwa ngoba uNkulunkulu yiloko akuthandayo akufunayo. So nami ngiyakhuthaza kwabanye abafowethu noma namhlanje ungabhinqanga kodwa akufike enhlizweni ukuthi ngosuku lesabatha awukubhinqi. Namhla kakhulu ngoba sibe nezinsuku eziwu6 zonke lapho ungakwazi ukugqoka ibhloko khona. Usuku olulodwa nje uNkulunkulu alifunayo lwesabatha nje kuphela. Amen. Siyabonga baba Shumayeli ukusipha lelithuba. Baba sebakhulumile kakhulu ngokuthi imizi ifuna yakhe kanjani. Thina esingakhulanga nabo baba ukuthi imizi yakhe kanjani sikuthola khona ku23 okuningi besingakwazi. So kulabo abangaphumeleli ngesinye isikhathi kuya ku23 angazi wena uzofunda laphi ukuthi imizi yobaba yakhe kanjani. Yebo ngeke
sithi siyamadoda ekhaya imizi yethu izowakhiwa yithi kuphela. Omama nabo abasiganile siyakha kanye nabo ngoba izinto ziyaboniswana uma kusemzini. Akufanele kube yonke into kube yimi ogcina izwi kuphela. Ezinye izinto kufanele sibonisane kuzo. Amen. Cha angilahli madoda. Ngikhuluma akuyiqiniso ngoba vele umuzi angeke ukwakhe uwedwa. Sisaya kuyo inkonzo ka-23 ntambama. Yilapho sithola khona imithetho ukuthi ifuna imizi yobaba siyakhe kanjani. Siyazibongela thina sesiganiwe. Wena ungakaganwa angazi ukuthi umuzi wakini uzowakha kanjani. Ngoba akulula ukuthi umuzi uma uwedwa ungakhona ukuthi uwakhe. So kulabo bangaganiwe siyacela ukuthi ngathi nanabo bangakhuthazeka ukuthi kusasa bagane. Sizibongele Mshumayeli ukuthi usiphe lethuba ngosuku lweSabatha ngoba ezinye izinto zika-23 zikhulunywa ku-23 khona okunye angeke ukukhulume ngeSabatha njengoba uhlala usifundisa. Yebo siyinhlalo suthi esikhatsini esiningi kufanele siphathe kahle nomkethu sibaphathe kahle. Akufanele ukuthi wena uma ungena ekhaya bese ingane ziyabaleka. Cha, ufuna ingane uma ungena ekhaya zikujabulele zikuhlangabeze usangena esangweni ukuthi nangu ubaba sefikile. Kuyakubenzima-ke ngesinye isikhathi uthola ukuthi manje angikwazanga udlule esitolo kube khona into encane engiyiphathela zona ngoba esikhathini esiningi zithi nje ziza kuwe zizokuhlangabeza kungoba zazi ukuthi ubaba njalo nje khona into encane asiphathelayo. Siyabonga Mshumayeli, ngicela kwehlela ngezansi. Amen. Yeah, Inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi bezulu. Amen. Siyabonga ithuba esiliphiwe uMshumayeli ukuthi ake sikhulume siveze ukuthi esikufundiswayo siyakwenza yini noma siyakuzwa yini. Amen. BaNazaretha kade sise ebuhleni bamaNazaretha kwanephutha ke elenzekalayo emndenini wakithi noma
ngithi lenziwe yimi. Bekuyohlanganisa umfowethu-ke eParadise. Useyacela kumakoti ukuhamba naye aye emhlanganweni. Angisanaki kanti umakoti uzithwele. Sengiyalibala nje ngiyamvumela uyahamba uye emhlanganweni. Asonte kahle liphume isabatha ntambama. Ngezwe nje ntambama ngigeza ngabo 7 esethi ayi akazizwa kahle usayicela ukuya lapha ya kwi first aid ekhona lapha phakathi ebuhleni. Ahambe kaye lapho ebese ngitshela ukuthi hayi ingane izokuletha ukudla. Hayi ebese phinde yafona futhi ethi hayi ufike iambulance ingekho. Uthi iambulance iphumile akazi ukuthi izobuya nini. Ayikuhamba isikhathi kuze kushaya u8 bese ngicina nami ngiyahamba ngiyakhona. Ngifike lapha ya kwakungasendlini yamagumbamani. Ngifike ngithola ukuthi kuthiwa hayi kuyamqinisa. Ebese ngiphumela bese sigcina siphumela ngaphandle ngoba umfowethu uGatsheni ngangeke ngikwazi nokumcela ngoba imoto yayikude kakhulu ingaseyigcaweni kwakungahambiki. Ebese ngicela ngiphumela ngaphandle kwesango emateksini sithola enye imoto siyicele hayi basivumele singene ngaphakathi ahamba makoti ayesibhedlela. Ekseni ngo4 wabe sengifonela sethi hayi umbone udokotela kuthiwa akukho konakele konke kuhamba kahle useyabuya. Amen. Ngicela ukuzibongela lapho uNkulunkulu ebese kuthi no sisa abancane bakunake ukuthi igama lapho ukuthi umuntu oyithwela kaye emhlanganweni. Nami ke leliphuthe ecishe la ngehlele. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi akwenzeka ngokubi. Singeneke endabeni yemizi. Uma uyindoda uphethe umuzi kunzima kakhulu ngoba ukona kwengane egcekeni kubhekwe wena ukuthi wena ufundisa kanjani. Wena ekufanele ukuthi ushiye umthetho egcekeni ukuthi la ekhaya akungenwa ngalesila ngaselishonile. La ekhaya kuchanywe egcekeni. Izingane ikhule zazi konke lokho ukuthi umthetho wala ekhaya ubaba akawusho ilo. Ngihambile ke ngaye ekhaya ngiyobheka izingane cha ngathola ukuthi bayaphila. Ngase ngiba nenhlanhla. NgoLwesihlanu khona enye insizwa ke ngapha ngakithi yenza umcimbi ngoLwesihlanu kwakuyi14 yayibambizile nje umama baka 14 yenza umcimbi wokungenisa u14 ekhaya wenzela oma bakhe. Sengiyaphumelela ke nami ngiyafika lapho kuyabuswa ke nami kwaba ukufunda ukuthi njengoba efaka u14 nje nakithi kufanele ukuthi ngikwenze lokho. No23 kufanele ukuthi ngufake ekhaya. No25 kumele ngufake nami ekhaya. Ilezo zinto esiyifundayo uma sikhula noma ezenziwayo emzini wamaNazaretha. Izindlu ke ziyakhandwa kuhlale kushiwo ku23 ukuthi izindlu ezifunakalayo egcekeni zibangaka. Sesiyakhuluma ke nenye insizwa izolo. Ngazi nayo indaba yezindlu. Sekuze kuyavela ukuthi lezi zindlu ziningi amandla asikafinyeleli kuwo. Kunezindlu esingakazakhi. Sengithi ke mina kodwa mfowethu mangabe ukuthi zikhona ngokwesoyi ukuthi lapha kuhlathwa isoyi kwavela ukuthi indlethile ila. Usethi ke hayi cha ngakwenza lokho. Lensizwe iganwe kithi. Ithi ke sekufika abakomanqele bazobona ingane yabo iyagula. Uthi lapho akahlaba khona isoyi lukaguqa. Labo bantu bafike banganaki. Bethi mabefika nje
baphiswa umchamo bayochama abasacabanga ukuthi emzini weNazaretha akuchanywa ngaphakathi chanyelwa ngaphandle bafike bachame uthi oyedwa phakathi kwabo lo oyibona ngaleyo ndawo awusaphuma umchamo ayi abuye aze asho futhi endlini ukuthi hayi akasakhululekile uthi uyachama akuchameki agcine ehambile wayesibhedlela bamhlinzi bamenze konke namanje futhi kusamphethe lokho ukuthi wayethi uyachama ngithi mina hayi mfowethu kwakumele kube wena phela obikayo ukuthi lo muntu usenza iphutha wachamela endlini engafulele bancwele indaba yomuzi iyasinda kakhulu futhi inzima kakhulu masikhuluma ngalezi zindlu sesizigcina ukuthi khama isiyakhekile yaphela indlu nendlu umnikazi wayo akabe nazi izinto zakhona kulungile ungayithenga ifinish umfana kodwa uma kuyekamkhulu indlu kufanele ibheshu kamkhulu libe khona uma kuyekababa indlu kufanele ibheshu kababa libe khona icansi ingubo konke okusetshenziswayo uma usuka endlini yakho uthi namhlanje 23 ngiyola endlini kamkhulu usuka uhambe straight ungaphethe lutho uyofika usebenzisa into zakhona noma usuphuma futhi ingabaki yoba yisabatha amake yoba yi23 uphuma nebheshu lakhe uhambe uye enkonzweni amen sihlanganisiwe ukuthi asikhulume indaba 23 kukhona omama angikwazi ungabahlepheli lutho osisi bami abancane abaphambili abasafika emzini benginombuzo wokuthi zingaki zitsha unkosikazi anazo angeke ngiphenduleke ngoba sisesontweni kodwa akakwazi ukuthi unkosikazi omganile njengoba ngisemncane nje kanje ebese umuntu ongangobaba athathe izitsha zami aphakele umuntu ongangobaba umphakela kuba umuntu ongangobaba umphakela umuntu ongangomkhulu yini izitsha zabo zingabibikho njengoba izindlu zakhona nje ngikhuluma zikhona yini izitsha zabo zingabibikho umuntu ongangobaba umphakela kuphi umuntu ongangomkhulu umphakela kuphi siyabonga baba uMshumayeli baningi amazwi inkosi kusenengizwile sihlanganisiwe ukuthi asikhulume indaba 23 kukhona omama angikwazi ungabahlepheli lutho osisi bami abancane abaphambili abasafika emzini benginombuzo wokuthi zingaki zitsha unkosikazi anazo angeke ngiphenduleke ngoba sisesontweni kodwa akakwazi ukuthi unkosikazi omganile njengoba ngisemncane nje kanje ebese umuntu ongangobaba athathe izitsha zami aphakele umuntu ongangobaba umphakela kuba umuntu ongangobaba umphakela umuntu ongangomkhulu yini izitsha zabo zingabibikho njengoba izindlu zakhona nje ngikhuluma zikhona yini izitsha zabo zingabibikho umuntu ongangobaba umphakela kuphi umuntu ongangomkhulu umphakela kuphi siyabonga baba uMshumayeli baningi amazwi inkosi kusenengizwile iningi izinto mawuzikhuluma abantu abasha bayithathe ngenye indlela awufunda uverse 41 lapho umthandazo lesabatha akukho lapho esigxeka khona kodwa sifuna kwakheke lokho kuzoshiwo nencwadi yini thina kungenzeki kithi yini kungenzeki sheshisa lokhu ungasekho iqhege emzini wakho nifa nibancane mana yini iqhege ubani okabona iqhege ebuhleni ubani okabona iqhege hayi ikhehla iqhegu nesalukazi ubani okabona kwasho naphi
inkinga yethu ibone ngathi nje siyakhuluma bomama kukhona siqinisa khona umthetho kokheli khona nje igama engilithandile eMandlela elikhulunywa umyeni wakho leyingane mina nje mangisekhaya uNkazimulo noSakhile balala kimi embedeni badlala beqingapho sikuze kushawa 11 ebusuku thatha imoto siphume siye edolobheni bayothenga izinto zabo uma ngifona la ngifone bese ngithi kunina nikeza uSakhile ifoni yafundisa ngikhuluma bese ngithi ke tshela uma wakho ukuthi ngisamthanda angithi ingane kufanele ikhule yazi ukuthi ubaba nomama bayinteyodwa ingakhuli ingane yazi ukuthi khona izinto zikababami khona izinto zikamamami ngimbuza ukuthi usumtshelile ade ngimbuza ukuthi uthini athi uthi angithi ngifuna ekhaya kuhlale kunoshukela kuyashukekeka awusawukeke ekhaya kufuneka kushukekeke ekhaya kwakhe uthando ngoba phela sekuganiwe izinga engikulona mkhokheli akunalo mina izinga lembanga noDemeda nginayo mina ekhaya noblood fula nginayo kimi nje kufuneka kuhlale kunothando ekhaya ingane yami uma ngiqhamuka noma ngiphuma ngiyogeza imoto ukuthi seyidonsa ipipe siyalekelela uthando lomzali asikho ngesidingo kuba kodi uthi mangithi umsebenzi wala ekhaya uyabehlula lekeleleka bese udweka umeqobo asikho ngoba ngibuza ukuthi uswele yini ngeke ngitshele ayikho imali ekhadini lakho amafriji anamanzi gcwele ukudla ngike ngilale ngaphandle manje ngoba kunedle ngakhanyiswa uzolihlukanisa kanjani wena kukhona into ake sesivala inkonzo kumele sihlabelele sohlabela naso sithi kade size sabathweni kukhona into ofuna siyikhumbule kakhulukazi bobaba angithi nani ingekho ni ushembedala abantu badalelwa laba bantu ukuthi babe khona bamsiza ake baguqo baba abayihlala qha 23 ngizohambisa ilist uTembe uzongenzela ilist yeHlalsuthi eganwe inansuka ehlaza ethenga obhasikidi abawu10 ubaba uyivalile lento bese ngisabatheli zabo bezosichazela ukuthi bangabakabandla bobhasikidi abawu10 angithi nani ngekho thanini amen nani ngekho wadala uAdam uBhombela wambeka ensimini aseyidini wamnika konke okukhona wasemnika namandla indoda iphiwa amandla Shumayeli mangathi akudumelane nje noba udlala ngeke kushume uthuli la banamandla ngithi indoda inamandla lona akakhokheli uNkulunkulu wayesethi hayi ukuze ngakhe indoda ibe mnene angiyakhele unkosikazi labantu benzela ukuthi nizosilungisa ngithi bomama sanibhekekile ke madoda ukuthi indoda enolaka ekhaya yini idaba umjovo bezwakali kuyo esinqeni ijova kusithi isinqe yona yini le ndoda eba nomsindo kuze kufike umama athi mkhokheli ubaba kaSibani umshaye ngempama awusajovo lekhaya ake baguqe laba bangajova total uqala khona bangajova la bakwangu uqala sanganiwe nonke kuyafekezwa amathileka kudla kuza kungoziwe sonke lali isonto lonyaza amen ngoba sisazoba lenkonzo yokuthandazela Nkosi kusisaba ezwile ingoma 188 asihole ngayo uGumede Nkosi usuguqa kwebandla
Se